Lena imphumela yombhikisho obushubile wabanikazi bamatekisi abangajabuli. Ayishumi amabhasi akwa-Golden acekelwe phansi. Ayisikhombisa awathungelwe ngomlilo ashangqangqa, kwathi abashayeli bawo bashaya. Kudingeke ukuthi ezinye izingxenye zomzila u-N2 ngaseNyanga zivalwe ngenxa yesiminyaminya. Abagibeli basele dengwane kwaphoqeleka ukuthi bazame eminye imizamo ukuze bakwazi ukuqhubeka nezindlela zabo. Amaphoyisa aphenya ukuthi kungenzeka yini ukuthi lo mbhikisho uhlobene nesigameko sokudutshulwa kwendoda okukholakala ukuthi ingumshayeli wetekisi. Le ndoda eneminyaka engu-39 idutshulwe ngesikhathi ilibangise emsebenzini. Akekho osaboshiwe okwamanje. Iy'phathimandla ikholwa ukuthi ukukhushulwa kwemali yokukhokhela amathikithi omgwaqo ikhona okube nomthelela walolu dweshu. I am informed by General Lemoore at a meeting this morning that the origin of this is the new fines, particularly by the drivers, who now bear the brunt of the increased fines with effect from the 1st of August 2014. And obviously, they are now upset because of the degree to which fines have been increased. And then the Chief Magistrate put together a rather large hike, some 300%. In terms of increase in fines, and the reason for that is that there had been no increases for the last 10 years. Sekumisiwe ukusebenza kwamabhasi akwa-Golden kanye nawe-MyCity bus eNyanga. Okwamanje amaphoyisa asazoqhubeka nokuqapha isimo ukuvimbela eminye imibhikisho enodlame.